banethe mvula basawazi umthetho banethe mvula basawazi umthetho. Hello sanibonani guys. Yabona ke one thing about England. Kuzonetha. Akunandaba ukuthi ulesingaki. Akunandaba ukuthi kuzalwa bani, kufihlwa bani. Akunandaba ukuthi iyiphi isizini kuzonetha. Yabo nje muhamba fanele uwenze sure ukuthi uhamba uyiphethe iumbrella yakho ngoba uzoyidinga. Kuzonetha. Ngisafika la ngangibona ngisho i-business potential ngisi. Umuntu ayivulele nje i-vending machine yama umbrella etimeleni. Yabo kuma train station uma ufaka i-vending machine edayisa ama umbrella o2 but kwahamba ngabona ukuthi ayilento ke ngiyenzele lutho cause wonke umuntu mephuma kwakhe uhambe iphethe iumbrella ngoba uyazi ukuthi okusalayo anytime at any moment imvula izoka kuzonetha futhi kuba kuthiwa baqamba amagama njengathi angazi ngabe bangakanani onomvula ngabe nje kunesikole ekuthiwa I don't know which to hold with each hand. Ngabe kunesikole nje kuthiwa 90% wamantombazana onomvula. Because kuzonetha la kule country. Anyway, I hope you guys are having a good week. Here's one thing about me. I was thinking about this. Ngiyathandaza ke mina. That's why nje into zami zinokuqonda nje. Zisi ziyatsheka iphinde iqonde. Ngoba ngiyathandaza. And mangithandaza, ngithandaza into direct, angilongi yale nale. Angifani nani. Enishaya le mthandazo wo copy and paste. Eyafika nabantu bokufika. Thandaza ongazi uzwe nogogo wakhe usho. No evil formed against me shall prosper. Hayibo, which evil? Bemba ngako evil emhlabeni. And yazi ukuthi evil wakho awufani no evil wami. U-evil wase north awufani no evil wase south. So mina ngafundisa ukuthi you must be direct with God. Because uNkulunkulu busy. Udila nezinto eziningi. So manje nawe usafuna ukumenzisa ihomework ukuthi acabanga ukuthi which evil mhlambi. So mina ngiba direct. This year iwu2 phela imthandazo yami engiyithandazayo. Number 1, uNkulunkulu udedi kaJesu ngicela ungisize ngokuthi ungivezele people abasekhoneni lami ngokweqiniso because nginabangani abaningi. Hey, nginabangani abaningi because I'm too nice, I'm over nice. So ngiyathandaza ngithi ngicela ungivezele ukuthi nje kucace people abangani ngempela nabayinyoka ngoba kuyenzeka ukuthi uhleli uyitshela uhleli nevorce kanti uhleli nenyoka. So ngiyacela uNkulunkulu ukuthi ngicela amakhanda anyakaze mekuyinyoka and awanyakaza wema so early on in the year asebevelile ukuthi hawu bengithi ivorce lese fridge kanti inyoka mana inyakazela amakhanda. So nje ngiyadiliza sihlaye sithi angazi ngiyadetoxa angazi ngiyadeclutter sikhohle ukudeclutter abantu empilweni yethu because the people you keep can also hinder you enqobekeleni yakho. So nje azivele inyoka ngathi uNkulunkulu uyabukisa bese ngithandazela ukuthi ngicela le mali engiyenzayo. This is my new prayer for this year. Ungiphe umqondo wokuyisebenzisa. Ngingena under the bridge manje. Ngathi ngihamba kaveza unyawo. Abakwamashu ke bayawazi uveza unyawo. Nabane ihlobo kwamashu nabake baqoma kwamashu. Yawazi kaveza unyawo. Ithi ngiphume sengiyaphuma vele. Anyway, so ngithi uNkulunkulu ngicela ungiphe amandla nengqondo yokuthi mase ngiyenzile le mali ngikwazi ukuyisebenzisa. Velaphi lokho
mina ke ngihola noma inini. Ngiyahola namhla 38, ngiyahola namhla 37, ngiyahola namhla 43, namhla 2 ngoba ngisebenza noma inini. Abuye afike kanye kanye ama invoice ngiyibona sengiyi squealy nje. Kubuye kuthule. Kwenye ngathi uthi nginayo imali. Kodwa isemaphaketheni abanye abantu yabo abakayikhokhi. So, musubala mase kuphela unyaka uthi hayibo ngenza imali engaka. Yaba kufana nomuntu ozazi ukuthi every month ngihola 100,000, every month ngihola 6,000 rand cha. Hola noma yini. Ubone sekuphela unyaka uthi abo ngenza imali engaka. So, ngithandazela ukuthi nje uNkulunkulu ngicela ukuthi ngibe nengqondo yokukwazi ukuyisebenzisa le mali. Ngiyibone ukuthi yenzeni. Ngingaboni ngo zero nje kwi bank balance. Kodwa ngingayazi inyamala leya yaphi. So those are my two prayers. Wena ke uma uthandazelani bisiye nje yini into ebalekile oyithandazelayo othi nje this is my prayer point for lo nyaka. Cela ubhale lapha kwi-comment section usitshela ukuthi wena muthandaza uthi uma umbiza uNkulunkulu uthi ucela akusize ngakuphi. And what do you think of my prayer points? Yini engingayinezela or ayikho engifuna ukuyisusa. Cishe ngabuza ukuthi yini engingayisusa, ayikho engifuna ukuyisusa. So nje yini engingayinezela. Okay guys. Kulungile ke bye.